Imvula enamandla yenze omkhulu umonakalo eNkomazi eMpumalanga. Imizi ebalelwa kwe-80 yaqekeleka phansi ngomgqibelo ebusuku. Sakungokwesibili ke kuhlasela isiphepho kule ndawo esikhathini esingamasonto amabili. Umuzi osanda kwakhiwa kaNompumelelo Chauke usale unje, yena nomyeni wakhe balimele kule nhlekelele yemvelo. Kube nemvula lenkulu kwahamba amathayela ngalimala nababe walimala la endlini, so into letiningi timoshakele la endlini atisebenzi enesinenkinga asathi ukuthi ifuna sente njani ngoba kune lockdown. Le ndawo ke ejwayele ukuhlaselwa imvula enamandla, kanti sokungokwesibili umuzi kaJane Mathonsi ucekeleka phansi emasontweni amabili nje kuphela. Phula itindo ema-drop ima-TV kufile anekudla kuthambile manje uyabona kungene manje embuphini. Anginalutho njengoba nginje angisebenzi. Abanye ke sebeqalile ukwakha kabusha imizi yabo njengalomuzi ophethwe izingane, kodwa ke kunokwesabela ukuthi lendlu ingase ibhidlike. Umasipala waseNkomazi sewethembise ngokuthi uzokwelekelela abalinyalelwe. Singumasipala sizamile ku-intervene sibanikede nje kudla kwesikhashana, sesicelile ne-intervention kuhulumende wala ekhaya waseMpumalanga ukuthi awungenelele uncethe. Ugesi usubuyileke kule ndawo kodwa imizi eminingi ayikabi nalo uphahla. Okukhathaza kakhulu ukuthi izangoma zezulu iqagula ukuthi lisazoyidliva kule ndawo.